fakela phezulu mfowethu. Phezulu. Hey angiyazi yabo mfowethu yabona. Ngathi uthi nginike nawe wrong. Ngathi nginike wrong. Wrong kanjani? Hey mina ngiqala lento engiyibona namhlanje. Kumeni. Udako ngathi udako utshwa fasa ngapha baba. Bephethe ngidako utshwala ngibuzanga hayi kuzoshimoya wami uthi khona intente kaBhiyo ngayithola kumele egazi. Yini lekudakwe kanje pho? Ngicabanga ukuthi Iwunga phela nale Iwunga mhlawumbe strong babuye bafayela lama chemical ezidombu yayibona lonto phela ayibasibulala labantu phela. Kuthiwa after 15 years kuzobe sekurula bona lo mzansi. Futhi umusho uthi uyabheka mfethu hayi. Mina professor ngisho njalo mfethu. Hey uphetukile ngeke. Yazi uphetukile. Thi uphetuka phela lokho oyikho. Sondeza imic mfethu letha mali kucoshe le. Kodwa manje wena professor hayi ukusondela wena abusondeza imic kuwe. Hayi phela nginokade ngigeza. Angisho ukuthi uyanoka. Kumele ube kude necamera. Kude necamera. Bakhona phela abafethu abanuka. Akakhulumi kanje kodwa udedele ibhlomu. Manje ngathengi ke mina kulo mashanta nomuntu onjalo. Lo mashanta banu. Hey letha la. Kwalona le shirt leli uyivusa phela le mpahla le. Uyivusa kwesizwe. Elikasisi wakho. Mfethu ayikho into soyisebenza unje mfethu. Hayi hlalela lapha ekhona into. Inkinga futhi angina flop ngibantu ngifuna ukubatshela ivari mfethu ukuthi manje usuku lokugcina abafethu uprofessor abafethu yangincukula manje uyangihambisa abafethu sengidlalile ngaye bafethu ngidla imali yakhe bese ngisiza kodwa manje ikangcingejeke manje bafethu. Usukudlala ngami kanjani ngoba ngibhemi. Usuke ngidlala ngami mfethu kodwa kube ngitshela ukuthi ngidlala ngawo. Yabo nje professor sister yayibaselekini. Izwa kuthiwa nayo kusho ukuthi akuyacabanga ukungesela ihepho yathola ukuthi kuyadura wayibona iyabiza rehab yazi yathi ifuna ukumbona lo professor ngathi mina nawe uyombona kalula mase ngani nawe eThekwini ngakuthatha ngikubeke bathi manje akavele yena ukhuluma nje engabonakali ngithi kodwa mina uganile nosisi wakho uganile unomuzi ePitoli kuba kaganile mfowethu bengizoyithathela ngebosi bar wakho uyamazi phela ungixebule Sidumo uthi uqetshule wona Sidumo we professor kwahluleka amadoda professor nami ngaze ngathi kushuthi ngazuthi ngenza ngomuthi hayi into yabo mingakafiki professor ayisuka ingakafiki ngoba naye lo oweqhutshwa kuthiwa kazokhomba ifoni lo mlungu engayihluthe enganeni wayesethi mesefika egate aqala round kuthiwa ndoda ngeni khona la aqala round sinesithunzi indladla lapha ekhaya kuyasho ukuthi ngalezi ayikhathi kwakudlelwa kuyona into lezi kushutha ayikakaphuphi yayibona lonto kushutha ayikakaphuphi uyo round umuntu la egcekeni abona ukuthi hayi akuphumi umuntu ayihambele yes so manje wena mfethu mangethi ngiyayicabanga lento le inginika inkinga yazi ngobani njengoba nginika inkinga ndemfethu abafowethu babuliwe Razo sosingaqala siphakathi inside manje siphakathi cabanga ngoba phela bengithi mina kusazoxoxa noma sesekwenye itopic cha sizoxoxa ngalokulimala kwakho lapho oqhutha khona inkinga ubheme kakhulu mfowethu hayi kanti ayangibhemile Razo yabo ngoba uyinwaye hayi kuyinwa phela imvelo mfethu uthe ugezile nje kimi hayi bo ngigezile buka mfethu buka na mfethu ungaqembi kanje nabazoyi restrict le video le kuthi kodwa na uqembile bro angiveli invest ngiyaphatha kuhlunga indaba yedawa yami mfethu nomthathu uthi ubona ukuthi kumene uyafloat ngiyambamba ayi madoda Mp TV1 madoda the one and only Mp TV1 nansi-ke inkinga ngibhekana nawo babukeli umuntu efike ebhemile ulele manje
uyayizwa lento ayifilimu adoda khehla mfana sure ulaleleni kusetshenzwa manje mfethu kushuthi kahle angilele mfethu ngiyacabanga ukuthi impilo ithini edladleni ngoba phela manje abantu abasengingedwe athi mfethu ngihlale ngibuye ngibapose mfethu ngipose lawo mazambane manje sengiyacabanga ukuthi impilo kushuthi sishubile-ke manje edladleni kodwa-ke hhayi yase ngiyakholelwa ngempela ukuthi umuntu uma ebhemile ingqondo icabanga kahle yabo nje manje ungitshela ngo-rehab ungitshela ngey'nkinga kodwa uma uqalekile awuyicabangi zonke lezo nto sokucabanga ukubhema Professor indlela mfethu ebaluleke ngayo kumele i-rehab mfethu angikazi ngenza kanjani bonke labafethu ungasusi imayikhi kuwena mfethu abantu ngeke bekuzwe bonke labafethu mfethu wena Professor uthi nje ngicela nibuye uSidumo mebuye mina ngizobe sengibafakela okukhona ukuthi bafowethu ayimashi le nombolo iyabulala ukuthini kona wena mfethu le shandisi le isilingo ngoba manje inento eyakhelayo ngaphakathi ngisho ungasayifuni uyabo lonto yabo nje mina ngabe kade ngifikile la kuwena ngilibaziswe yini amanzi awekho epark safuna ngiyosula inyawo uyayibo lonto mnuke nakamnandi phela uyayibo lonto umjidi kumjidi angabe sekuba lento ayizola usuthi cishe wangiveza ukuthi ngishaye kanjani ngiyathi uthi Professor uyasuke lana lake ngivume futhi yabo hey badada ngiyakubona nabuhle nomehluko mfethu ake sihlale endabeni mfethu sure mfethu angitlela isho lakhe linkenoko ngithele kagogo wakho ngicabanga ukuthi kushuthi hayi ngoba ngintshontshile ugogo kahle sihambe emhlabeni kwakuyinto ekade eyithanda le wena mfethu ayibo lonto mayihlalele nje igcekeni isigcakini eyishayela lona leli shethi okusho ukuthi nami ngelinye ilanga ngimkhumbula ugogo ngoba ugogo ube umuntu wena mfethu onamahlaya abanye abantu bebazi ukuthi uyahlina-ke indlela ademumbi ngayo yabo isalukwazi mase sigugile futhi yasandofuza ugogo wakho ngamahlaya ayindoda ugogo ama ngimfunzile ngamahlaya ngimfunze ngobubi kodwa manje ubenganakekile ukuthi umubi yazi ngobani mfethu ubekuyile ntombi endala nje mfethu eyihlekelayo eflex obungeke ugcile kuyona ukuthi yimbi ubugcila kakukhulumayo ubugcila mfethu ngoba nje ngisho ekhuluma showcase noma into ibheda ugcina usuhleka yazi ngoba nomuntu uvele ohlekisayo ayibo lonto noma into ingasahlekisi kodwa ugcina usuhleka ngoba uyazi ukuthi ekugcineni uzofaka ehlekisayo uyabo so manje wena mfethu lento ukuthi ngithathe leli shethi likagogo bra wami intombi endala ibigcwele ngami ayibo lonto ibigcwele nje ngami ithi nje wena nje mfethu njengoba siyilana nje mfethu makwenzeka ngihambe emhlabeni ungayihluphi ingane zakini umuzi wenu nonke lona uyizwa lonto okusho ukuthi ngathi mina ngoba ngibheme Iwunga sengizama amabhaba abona ngoba sekuzokhishwa izinto lana umuzi wami kwashe kwacima which is wrong owethu sonke ngoba kunaney'ngane zikamalume behlala nazo zamane zaphuma zayoqasha anginendaba-ke lapho ngoba kusho ukuthi bayazi isizathu ukuthi yini wayibo lo into engiphethe kabi nje ukuthi mfethu ngelinye ilanga babuye nabo bazodlala la njengokusho kwentombi endala ngoba kuzobe ngazuthi manje kusho ukuthi sekukhona ubandlululo olukhona uyayizwa lonto sekunobandlululo olukhona and futhi Professor yazi kanjani bra wami sengikhathele mina mfethu ukuthi ngivele kuma-TV ngizwa nayizola nto ngizwa ngabantu ngithi isuka nje usungibone ku-TV awuma kancane mfethu angazi yiphi leyo TV engibona wena wedwa nje usungibone ku-TV ayawume kancane sengithini-ke mina Professor yabo njengoba sekwenzeka kanje ngibonakala ku-TV ngikhuluma nanezinto ey'ngasile zomahunga kwasha kwacima kwavutha okusho ukuthi kahle mina ngisibonele esimbi lokushini wayibo lonto uyisibonele esihle ubuzokhuza umkhuba phela ngizokhuza umkhuba kodwa majina-ke mfethu okay right ilo bhuti walapha e-Road 3 ayi bafethu useyishintshile ukhuza ngale hunga kuthiwa yena wayeyeke kanjani izwa leyo nto sebebuzana bodwa babuzi mina
yabo ngoba vele mina into engizoyisho yodwa ngizothi ngaya ngegazi akulula ukuya ngegazi ofana ukufa uyayibona ngithi ngaya ngibona babhengelwa izingane ezingaka ezincane yes izingane ezingaka ezincane mina ngcono ngobe ungena sengithe ukuthi ukuba fruit yabona nje mfowethu manje lento ayibing stress professor ukuthi izingane ezincane mfethu zibheme iwunga into engiyazi ukuthi theshanani angazi futhi ukuthi ngingabatshela nabantu ukuthi bafowethu nizame ukubheka izingane bafethu zenu zingayiloko ukuthi leshani ngoba professor iyingozi lento iyingozi lento professor ngoba manje ekutheni ukuthi wena mfethu yabona mekuthiwa uyagula bra wami ubheme leshandisi ukubona ngazi ukuthi inhlingo idayunile uyayibona kanti bra wami usazothesheka konhlungu edawunile kanti usazothesheka uyayibona yini ke leyo mfethu ukuthi thina isikhathi esengisitshela ukuthi siyazi uyayibona okwazi nje noma iliphi iphara ungalibuza wena uhlaniphile noma uzokutshela ukuthi uhlakaniphile uyayizwa leyo noma engahlakaniphile uthola ukuthi akwazi ukubhala igama lakhe kodwa uzothi uhlakaniphile liqala ngoba igama lakho ngagcina nini esikoleni uyayizwa leyo shuthi lapho usuyayibonela ukuthi akukho ukuhlakanipha la mina professor yabo indlela engangihlakaniphe ngayo bra wami esikoleni indlela engangihlakaniphe ngayo esikoleni kwakuze kukhale umalume wami athi indaba ungeke ngithi mina malume ngeke ngikwazi ukweqa ngicela nje ukufunda ngiqede yabona ngafunda ngaqeda kuleso sikole la i-primary i-preschool i-primary ngahamba ngayo intengezo kuyaqedwa ke intengezo mengifika intengezo yandoda wenza umsebenzi ngithi wenza wonke okay right lalela njengamanje uzosihlalela kulela tafula shuthi uqificofa amakhompyutha izwa yona ahlale kulona nje sengihamba mase ngiyabuya ndizakena ngithi sisi ngicela ngizama nge-50 rand muse unginika imali kagela South Africa sono lesi ngokomthetho isono lesi Stum yeah sure man angiyazi mina lento mfethu noma ngivukele ethi mfethu ngishuka mapha ibona ndawo phezulu singakaqedi kanje kodwa nami bengisayimesele ngokuchazela abantu kodwa ngiyabona ukuthi ngihlale ngivuso ngikutshelile kodwa before sisebenze utheni ngitshela ukuthi ubheme kakhulu asisebenze noSiya wathi wena hayi ngoba usuzowaqala salutho uqhubeka mfethu nje mfethu azongitshelile noSiya mfethu uSiya uphi manje uhambile uyophatha uSiya mfethu professor ngicela wenzele mina okwanamhlanje kuphela mawubona ukuthi iyaqhubeka lento leave me alone ushiye phansi indoda nendoda ibonela lalela Ostum mana lalela yazini mina ngiyayithanda lento eyenzeka ngifuna bebona abantu ukuthi yini into eyenziwa izidakamizwa kumuntu yini kongayikhuluma nomfundi edakwe izidakamizwa lokho Elala nje obulala manje ke ingane iyafunda ibheme izidakamizwa mina ke ngakhuluma naye umfundi professor umfundi cha indaba esiyifuna asifuna usifundisile usitshengisile ukuthi izidakamizwa zenzanani siyakubonga lokho sifuna indaba ukuthi ngesikhathi ulimala la kwakwenze njani yona into ekuthe uzoyibuyela namhlanje mfethu yona lento engangithi ngizoyibuyela mfethu abafowethu angithi yabona nganginqanyulwa uyayibona okusho ukuthi wena mfethu
njengoba kwenzeka lento lena ngidayiswa abanye abafowethu ayibona lonto Hlehla uzovela secamera booty ngidayisa mfethu abanye abafowethu ayibona lonto yeah hayi siduma mfethu likhona ipipe esengeke ngambonela phethe asithi vele somthatha isibhamu ke mfethu mina bengena lo muntu uthi uzosiboleka ngithi sithatha uhambe naso ngingekho mina hayi no yazini akumele uyikhulume le ndaba under influence of izidakamizwa ngoba kunendlela besithethe soyixoxa ngayo so uzogcina kukhulumeka izinto ezinjani wrong mfethu ngiqinisile yazi professor lento bengicabanga ebusuku ngithi ayingeke mfethu leli cala linzima professor and futhi manje kwakunabantu abashona abantu bakubo bengiswile ayibona yeah manje mina sekuyatholakala sengibuyile noma bazi abanye kodwa manje usengibuyile uyayibona lonto nami ngayithola sengisenkingeni uyayibona lonto and futhi okubuhlungu ke igama elingaphuma ngathi igama wena kanjani ukhiphe isibhamu uyobulawa abantu uthathwe ibhamu njengoba bengatholakala ngenibhamu ukuthola isibhamu la kuwena uwena kufanele sikubophe ayingathi mina ayiba professor ungabuka nje ubona isingeke wena mina ngiyakoloza emaphoyiseni angiboshwe sinomi kanjani khona la ngangishawele khona uma wengane i-disorder ukuthi nje ngingangeni angangeni protection order disorder bajike egate namaphoyisa ngathi ngenani manje la nobabili usuthandana namaphoyisa ulanda amadoda akho uthi azokusiza hayi ajike egate olakala afuna ukuvula leli linye lifuna ukuvula igate ngathi mina ngena khona wajika le steps na uthi yamtshela intombi yakho ukuthi ngoba uyigentleman nje usho umuntu osifazane mina ngimshayile uthi nayaxabana owami eze kubophisa wakwenze njani saxabana ke sizwake into basixabana sibanga itebheda umuntu osifazane kwesinye isikhathi ukathanda ukuphatha kanti manje indoda engaphatheki iphelele emgaqweni njengawo buka ke khona lokho uthi ufuna lungiphathe mase kuba khona lokho ukuthi ufuna la ungizwe nami ungagcini ukungiphatha nje uyayibona lonto mina ungangizwa lapho ke is no skills uyayibona lonto ufuna la siphathane so wena mfethu kushuthi kwenzakalani uma waye lo muntu uyangazi uyangisaba ngazi ungisaba noma ngangabulala umuntu phambi kwakhe noma ngake ngamgwaza noma uyabona lonto umuntu okusaba nje kungenasidingo ubone ngathi ukuthatha kancane uyayibona lonto njengoba ngisaba lo mama mehlangana nawe emgaqweni kodwa anginene ukuthi angizodla ukhisimusi kwakhe ngithi nayi inombolo ngithi mina ngiyeza manje ngiyoke ngiye ngibona ukuthi phela ngiyodla upoison hayi agoga lezinto lezi lo mfethu sishone phansi i-Dalton surface asha 170 plus 35 kweba malini lapho ngasho ayibona ngithi deskelisha ngithi ngibambele ngempela lento mfethu yazi ngithi semaskandi la mfethu ideskelisha ngiyaxakeka ukuthi ayibo sekunamadesk amasha vele i-time sishayela hayi professor ngiyahamba nami bengithi nje ngifuna ukubatha abantu ka professor ngifuna mfethu nabantu bangisize bro ngisenkingeni for umndeni kodwa ayibona lonto awudinga ukusizwa for umndeni usadinga ukusizwa for wena mina sengisizakele already mayingayeli help futhi angikholwa ukuthi ngingaphinde ngibuye ngithi ama-drugs plus ngimix hayi le staff osishaya namhlanje siyingozi poison poison upoison mfethu yezwa ayipoison yazi indaba professor
lo mfethu yazi ngacisha washayiswa izimoto obuzofika la ngizo kade zikushayela amahuthu zona hayi futhi la kuphela professor nalana siyasathengana emgaqweni nawo hey ngikuthathe but mina angazi hey bafethu inkinga lento mfethu ngicabanga ukuthi iyona lebulala uprofessor usubhema ithikini ithiki yini lo ibhemilana Iwunga Kamane komumlomo mfethu akusakhulumeki umlomo yabambe ayithiki ngeke ngikwazi ukuyibhema professor yazi ngobani le yanto abantu baningi babona ilwane ngazi uthi yabahlanyisa nalo ibhemile yakuhlanyisa nje wena mina ayingihlanyisa iprofessor ngoba ngiyazi ukuthi ngihleli no professor inganothola utshethu semaskani khona phela ngithi ngibona ngathi ngithatha isihlwathi esincane awusibonanga leso sihlwathi esincane Futhi bengibuza wena ukuthi awusibonanga nesihlwathi esincane osithathile. Ngisibona ngoba ngisengiphaphama uthi ungahlala no professor kwenze njani. Ayi suka. Ayi. Kanti yabona professor mengabuya lapha nere. Professor Angeke nguserihepo na akakho serious usafika unjena la kusho yami. Buka professor. Phela manje ngithi iweekend ngiyavala. Ukubhema nje into drugs ngiyazi ukuthi mase ngifika le angitholi lutho ngenza into 21 days into encane mhlawumbe nasenhlanhleni bangajabula ukuthi ngikwazi ukufika ngiphethe something esandleni yayizwa le nto mfowethu ngoba nishayiswa izimoto kangaka ile nkinga le nto enibhekene nayo ngiyongabona yokuhamba nilala ningaboni lalela ke professor into engekho leyo nabantu bamatekisi abasithandi nakho njengamanje mfowethu ukhuluma nami uyalala ukhuluma nami adushayelwa izimoto amahuthi njengamanje ulimele emlenzeni ufaka insimbi washayiswa imoto mina uthi ngithini mina ke uthola ukuthi mfowethu lo muntu ongishayisa awufuna ukungishayisa ile nto bethanda ukudlisa bayibona uthanda ukudlisa ngabantu kanjani professor mfethu uthanda ukudlisa ngabantu mfethu afuna ukulokhe basikaza bexuka Stum angithi awuzazi ukuthi ufike kanjani la ngiyazi ububuza ukuthini pho mawuthi awazi ukuthi mina sihlangane mina nawe mina bengibuza ukuthi mina uthi angeke phona kanje hey badoda inkinga le angicela ukubuza ke mina sengisho ukuthi iyona ke lesekuthiwa uyabulala ngoba manje basitshela into eningi makuthiwa sibhema ayibona lonto hayi yona le bulalayo mfethu yona yini engafundwa umfundi ebhemile ngoba nje ihlula wena kanje ngoba kunabafundi ababheme ungababhema unsanga ababhema ugwana ngizweke yabona ke professor esikoleni uma ubhemile 100% bright ngoba manje mfethu angazi mfethu ukuthi ama-answer aqhamuka kodwa isikhathi esiningi mina eklasini ebengifunda kulona bekuphakamisa thina ezensango uthi abuka ama-model siyadadishayo lutho kodwa manje impilo yakhe iphelelepi mfethu iphelele emgaqweni kodwa manje ungancoma into enjalo mfethu nakho nje uyalala wena awaphuma ama-answer ngikhuluma nje nawe sobabili kanje awaphuma ama-answer buka-ke professor hhayi ngoba njengoba kade ngingaphumeleli ukuthi ngoba bekukuthanda kwami ukuthanda kwenkosi mfethu bengekona ukuthanda kwami mfethu bekukuthanda nje mfethu ukuthi ngithanda izinto and futhi mina izinto angiyithandi angisibhayisikeli bengiyithanda izinto ngisahamba nalaba fethu laba ngisakhula nami yabo sagqoka ama-all star sazi ukuthi ndemuyo ntshontsha afuna lugqoke i-all star santshontsha kulezi ndawo ithiko esegayi sajamba ngosuku lokugcina sintshontshile kanti ibhayisikile ngithole kuqala ngehla ngale ibhayisikile balandeleka into eyibhadi ngemoto yayizwa loo nto into eyibhadi ngemoto hayi so prof usa-on la hayi lutho sengicishile so mfowethu uyabo le shandi awubona ukuthi ngoba ngidakiwe ayudakwe kakhulu mfowethu bra wami kanti yazi angidakiwe mfowethu uright ngigrand ngale ndlela bengithi nje ngifuna nje mfethu ukuzokutshela into eqondile oyibonayo la cha kufanele lo muntu ngimhambise yayibona loo nto yazi ngoba ni professor yabona njengoba mfethu uney'ngane lapha endladleni mina umuntu wesilisa eyicabanga ukuthi singafunda into esile kumina
and nami umqondo ngiyawusebenzisa ukuthi ngingenzi njengami omalume kade benza isinomi kanjani phambi kwethu ayibo lonto ngoba nami umthelela ngiwuthole kubona manje mina labashana bahlakaniphileke futhi angifuni ukuthi wena professor ngiyabasebenza izinto kuthiwa hayi ngoba vele nomalume wabo ube yitheku ayibo lonto yayizwa lento professor ngiyayizwa mina ngifuna ukuthi nje phethu kube into eqondile and futhi into engiyibuka professor yabo indlela ekwenzeka ngayo lapha ekhaya kuzogcina sekuyi-Jacken house lento engayifuni ayibo lonto ngoba manje angithi manje umuntu nengane lezi ngane zihlala la ekhaya lokho kwami sengicabanga ukuthi kuusizo kuyithiya kuyathiya nje yabo lonto into yakho nje akukho ngoba kunababa kunamali ayicikeni so nje into eningi mengicabanga iJudy obvious idla yena leyo nto ke mina ayingiphathi kahle wena mfethu yazi ngoba ni professor ngisaphila engcono mase kuthiwa ngisekho khona ngiyakujabulela lokho abakwenza yazi ngobani ayisweli esigele ayibo lonto yini wenza ingane intandane ukhona uphila mfethu angiyenzi intandane mfethu ingane zamanje ehlakaniphile yabo le ngane professor mengangena manje la uthi ubaba ingangikhomba misibheka phansi ikhombisani uyena lo kodwa angigculiseki uyayizwa lonto mina ngokwami mengibuka ukuthi ingane ngafika ukuthi ubaba lo misibheka phansi ifika ukuthi ubaba ingane isondelekene imbambe yabona ke mayithi ubaba lo misibhekisa ikhanda phansi usuke senginayo inombolo ukuthi ayigculiseki kunenkinga kuneproblem kunenkinga kuneproblem and futhi mina mfowethu bengifisa mfowethu ukuthi yabo ngesikhathi ngihamba ngiyale engathi mfethu ingabe sengiyile esibhedlela wayizwa leyo nto yazi ngobani professor mina befuna la ngiye esibhedlela nje yazi ngenzelani ukuthi wena mfethu hlala lapha makhehlana mase kwenzeka ngiphuma lapha isifonyo usifakanga nawe isifonyo hayi no awunginokeli right kumele uhlalele kude necamera manje wena mfethu mase ngibona mfethu mfethu ngiphatha kabi nami lento mfethu yazi omunye umuntu angazathi anginanembeza kanti nginawo nembeza into engiyicabanga kakhulu futhi umndeni ukuthi thina ekhaya siphilisa ugogo mfethu manje njengoba ugogo sengasekho ngazi ukuthi sekumayiphilisi indlela engibuka ngakaze basho noma mhlambe bayeka mekuyimina ngoba bayazi ke ngiyaphoxana ukuthi hawu ngoba sekushona ugogo sekuthi umuntu uyayiphakela naze nanenhliziyo embibo ugogo behola impesheni kodwa siphaka sonke la ekhaya lento nami engingayenza ukuthi mengahola mina ngingenza lento ebenziwe ugogo ngoba ngeke ngivuma ukuthi ubunjwa lobo mina ngoba ngiholele ngizodla nobani bona bahola ngabanamali ingiphatha kabi lonto kumane ngibone ngazuthi umndeni usuhlukene uyayibona lonto mina nje mfethu bengiyimisele kabi ukuthi ngihole ngibakhombisa ukuthi lento abayenza ukupheka ngawani ayikho lonto akuseyona phela umuzi lo uyayibona lonto ikhaya lingenandoda linjalo ikhaya lingenandoda linjalo kanti mina mengikhona bathini ngifuna ukubaphatha ngoba ngeke phela ngiyeke mfethu into ebhedayo ukuthi ngoba nakho wena nobaba wengane akakhokhile kodwa sengizophambana naye mastepsini iwena nje ozehliswa ibeka kulelo zinga angizehlisile ibona bangehlisile akangazo kokuqala lo muntu enye into ngoba ukuphuma uyohlala emgaqweni mfethu ungabuyi begadi ikhaya bona uzobuya uzoba ubhongoza kanjani angcothi usuke emsebenzini manje usuke usekubhemeni lalela ke razo noma ngangawa ubhongoza intombazane efuna lehlezi intombi siya respectana hayi ukuthi ngoba ngithi intombazane sengithi intombazane ufuna linginiki mina khona intombazane yasekhaya ibindala kunami ebinokungishaya ingibamba ikhanda ingifake emathangeni ngibhonye uyabona kodwa ngaleli langa engamshaya ngalo ila afunda khona isifundo ukuthi sengimdala ngisashawa iliwe limtshela neoledi ukuthi hayibo angani noma lalihlohla noma lalenzani hayibo usezokushaya ugedla hayi uyangijwayela lona lingithathele ngifake emathangeni ngishaya ngeitembu uthi mina yora futhi kade wahlupha ekhanda yazi umuntu dadewethu omdala ngeke ngimshaya ngeke ngimbeke isandla
mina noma nganamandla angakanani ngiyombalekela ongenani kufanele uhlale emgaqweni manje buka-ke ngikuchazele umtafula ngangubamba kuyena yabo ethi uyangigwaza weze kugwaza umeleni eduze wakhe ngabe uyabaleka yena ngimile eduze kwakhe siyaxoxa ukuthi angithande lokho ehudula into yami laba abantu-ke ngithenge mhlawumpe ikhavele bengigqoka nje mina mfethu into esile wayibona loo nto ngingagqoki nje into engenalo igama wayibona loo nto ngisebenza futhi umsebenzi obhedayo wayibona loo nto ngingayigqoki into engenalo igama so kwesinye isikhathi ngithi ngiyafika noma ade ngingaphatheki kabi imigqoko yentombi yami kodwa ibiyazi nayo ukuthi angiyifuni lento eyenzayo ngoba ithi mina ngibona igqoko ezona igijima endini yofaka ezayo lona athi hayi umfowethu lo wayibona loo nto ngathi mina umfowethu ufuna la ngibuqede ngoba phela nami imali engisuke ngithenga ngayo hayi kube ngazuthi kuyezwakala kwasuka ukushisa ngithi usuhlaselwa iqhawe futhi ngibuka la ngitshela ukuthi mhlawumbe sengiyangibonga uyayizwa loo nto phela wakutshuntsha idliza wayidlala akusenani kodwa ngibambela suka hayi lifile izolo mfowethu ayikho iSouth Africa engakhandwa abantu abanje brother isekho into esingayixoxa manje mfethu uthi ngiyabona ukuthi ngihlangana isikhathi nawe uyaphi mfethu faka imic mfethu uyaphi usho isikhathi ngibona ufuna ngigibele phela nge-election wena ngiyothola into zokushintsha phela ngihamba nje umzomlo kodwa mfethu uprofessor Mususho-ke mfethu sengingavela mina ngikhulume mfethu lalela usukhuluma indaba engapheki kwathena awuyiqedi uvela ulala yayibona futhi leyo nto sengisho mana ngitsheleke ngidodise-ke manje ubhemile unje ngitshela ngesikhathi esiphila kuso manje ayisekho indaba ukuthi umfana noma uyintombazana yebo kubalulekile ukuthi amantombazana ahloniphe imizi mina ngikutshela ukuthi u-80% wemizi la eSouth Africa noma la eKZN uvuswa abantu besifazana iphelile lento ukuthi mawuzela indoda uthi ngizela insizwa kuzovuka ekhaya iphelile nyanya isekho mina ngikhuluma iqiniso angikhulumi imbudana ikhona indoda yavusa umuzi edakwethu ungakasho ngilele razi lento le uyacabanga awulele uyacabanga amalento amanathi bafowethu ukhona umuzi ongavusa umuntu opetuke kanje kanti razo ngawuvusa umuzi mina lezo ngawuvusa umuzi sengiye ngibuke nje impawu and nabantu kade kunomunye usister wami la ukuthi angithanda ukumamaza obuhleze ibuka lento yami la athi ngibonile ukhuluma noprofessor kwasho kwathi lwasisi ungithanda ibhadi manje angazi noma sikhonzene noma kanjani uyezwa mfethu njalo ngeweekend ufuna la ngiyomvala mangithi ngichanele igcika athi ayengcolile uzovuka imali enkulu uyayibona loo nto angiphu 50 rand awusuke kubulele ungibulele ngemali angenzanga lutho lapha akhalela ukuthi ngithi ngiyashanela nje ngoba ngingcolile ngizokupha malini hayi lokho nakho sister akakwazi ukukhipha imali encane baze bathi abafethu mfethu usuyamncinci ngathi mfethu angiyifuni leyo nto mengimncinza wengane wena komncinza ngoba mina ngimncinza siyazwana naye yabo uzozwa leyo nto agcine sengigobela bayibona leyo nto thina siyazwana naye mfethu unegceke ngaka lo sisi kusuka la ngetafula uyekulesitulo lesithathu ngokuqala ngala igceke leli igceke mengilenze lonke ngithola u350 igceke lingekho wathi ufuna ungithengela ijacket nezicathulo ngithi mina ngoba yini sister ubona ngenazi into zokugqoka wathi nje ngibone ngikuthandela zona leziyana ngathi mina hayi ayikho-ke inkinga sister manje mase ngithi ngiyayibuza usister angathengela mina icathulo kahle phela nami hayi ngoba ngenayo imali yecathulo ukuthi
ingoba kuntswempu ngaleyo ndlela ekhaya kuntswempu impela kodwa manje bangangihlanganisela icathulo ngeke ngihambe ngenyawo uyayibona lonto and futhi angisazenza izinto ezibhedayo phela enye into ekade ibuye ngilimaze mina professor uthatha ngozwane ekhaya uyayibona lonto iphi nje yona phone yami ibheke kahle phela ngoba manje ngoba manje na professor bese bazi ukuthi hey khona lo mthaka lo munye hayi mina yabo Sidumo mfowethu sino 35 minutes obhedayo dakwe Iwunga siyazimele sivale mfowethu ngicathi abantu bayibonele into enhle ebengihlezi ngifisa beyibonele abantu kumele cha ayikwena kuona wonke umuntu obhemile ukuthi usuke njani umuntu makuthiwa ubhemile bangibonile nje uzobonwa yazi ke mina professor bengaqondile ukuthi babone leyo nto mfethu ayibona futhi singathi uNkulunkulu phela owembulela ababukeli bami ukuthi lo muntu usathana ningamsizi cha ukuthi sathane emuni enibhekene nawo professor mase kuthiwa bayangisiza ke mina labantu indlela thile ngale ndlela engichaza ngayo ngithi ngidinga ngayo usizo abana number yami mina ngifiki la kuwena ngiyakwazi nje mina Thukuhle mabe fonela mina ngizothumela amapharathi akubheka zakuthola kodwa kenzeka into enje professor ayingiserious bra wami mfethu yabo nje uDecember mina mfethu ayikho into engathi userious wona ufika unje angcono kube mfethu ufike early wafika usopa njengayizolo angifika ngaeni namhlanje awufika ngaeni yebo mfethu lo mfana bengihamba naye mfethu ungathi yini le nto ungazazi ngisho isikhathi hey professor yebo ukuthi impela niphila inzima inzima cabanga ngoba ngeke ngafonela isister mfethu uthini kulo ngithi kusister angazi noma kuleli sonto ngizobuya yini noma ngeke yazi ngenzelani manje lapha ekhaya banokuthi wena mfethu kwathi wafuna la kuphela inyanga mawukuthi ngizohlala inyanga ngibuye ayibona lonto awuzwe nje le nyanga lena esengithi cabanga ngoba mengesibhedlela bangiphi imali yokubhema imali yokugibela mina ngihlulwa ukusuka lana mfethu yezwa mfethu ngihlulwa ukusuka lana no27 rand mengifike lokushini kuphelile yezwa lonto angithengela idwedwe zokuthi mfethu ngikwazi ukuthi ngithiye umzimba mengekadona cha phela kuthengela idwedwe zokuthi basufihle hey mfethu kuyaba lezinto lezi mfethu manje kumane ngakhonakala ngani noma ngiyayidayisa yini mfethu noma kwenzeka angiyidayisi mfethu yeso mina ngidayisa leli shirt liplon lelo yo lelo libiza kanjani yazi yezwa mfethu hey bafethu mina sebengikhumbulisile into zabantu la eThekwini angikhumulisa umuntu athathe ngempela mhlawumbe ngo50 kanti wena uyena nondoda mina noma ngawundoda mfethu mase kuba khona namandoda angenhla kwethu namadoda angaphezulu amadoda awalingani insizwa ayilingani amadoda awalingani khona amasosha khona amajoni sekuphume lokho imayi kwejoni sekuphume imayi ayikho lento le ngeke mfethu lolu hlela sulivale namuhla sulivale mama ubhemile nje kodwa mfethu ngibhemile kodwa ayazi into engizoyikhuluma ayazi into engizoyikhuluma professor mfethu ngoba manje mengavala lolu hlelo mfethu and futhi ngifuna nabasedladleni bazi ngalo noma ngasahambanga uyayibona lonto bazi ngalo yazi indaba professor into eyenzakalayo ngesikhathi labantu bengiqinisa mina mengicela something ekhaya ngithi mina ngicelela ukuthi ngifike kuprofessor umuntu ozongisiza ngokuthi ngiyeke lezi zinto lezi kanti ucela ngamali yokubhema kumele bethola inamba yami imali yokubhema yani imali yokubhema ngifuni mina kubona ngitshelwa kahle nje ukuthi bhuti ngesikwazi ukunika imali yokubhema Iwunga ngoba ubuye untshontshe into zethu umshikalekele bayibona lonto so manje nami ngabona ukuthi hayi ngivala ngoba sebebuye bajwayela ukuthi mekulahleka something emini kunenye ingane lapha ekhaya ifihla ebhema Iwunga yo manje yantshontsha kuthiwa emini
Futhi yayibona lento siyikhuluma lento igcinisa umkhokha egcekeni ekhaya. Umkhokha egcekeni lengane leyithandana namagwerekwere ibheme Iwunga ilokhu itshela abantu ukuthi ubhuti wami ngabani ngayitshena phambi kwamakore ngathi wena uyena ubhuti wami uhlobene uma wakho uhlobene noma mawusuthi ubhuti wami wena enye into leyo mina osisibami basemakhaya wena ula ubheme Iwunga uyena futhi lo webheme Iwunga lapha ekhaya athatha izinto kuthiwe mina angithi vele yena bamnakile uyayibona athatha izinto lapha ekhaya kuthi usidumo ukhehla hawu ukhehla wenze uthatha izinto into sekuyatholakala hayi lento beyithathwe yilomthaka lo uyayizwa lonto Sidumo kayiphele mara kusidumo kayiphele emaskani usidumo kayiphele emgaqweni madoda hawu mfowethu sidumo ayi bra wami mfowethu abangisiza phela abantu bakho mfowethu ngidlela zonke nje phela noma ingane mfowethu ngisenkingeni ngishawa istress mfowethu ngisenjeni ngimdala ekhaya mfowethu angifake ngisho isinkwa mfowethu yezwa mfowethu yabo ukuthi into ebuhlungu kanjani le ingane ingangihlonipha kanjani mfowethu umdala kini awufike ngisho nesinkwa noma nje mfowethu ileyo 10 kg nake wempuphu yezwa kodwa ngidli kanje angidli kanje ngize ngibona mhlawumbe sebenqina ukungiphoqa ukuthi hayi ngeke ungadli kangaka wena ukuthenga ukudla uyayibona lonto ngisho ngivula ifridge akekho ngikhulumisayo uyayibona lonto hayi ngoba bengisaba benzelana wena mfethu ukuthi ngingathi bayizinja ngoba siphuma eswini esisodwa sikama kwaukuthi bona ke mhlawumbe bahlakaniphile uyayibona lonto nami ngangihlakaniphile kwafika lento le eyafika uyayibona lonto kwafika ukufa hayi kwafika ukufa mfowethu ngoba mfowethu hayi ukufa lokhu mfowethu hayi ukufa lokhu mfowethu uyima ikhoma zami zonke ihambile ufika ungaphethe lutho ngihlangane nawe nje uhamba uqoka uphaca odwa uhamba ngamasokisi ngenyawo yes azina mali yamubhaka mfowethu mali u30 rand mfowethu yes uzobhema noma uphuma la mfethu ngithi ngicabanga leyo nto mfethu ngizokubhemisa ntwana yami awungibhemise mfethu awungibhemise mfethu hayi bro ngibhemise mfethu ngibhemise bro ngisho dlala mama ufuna ukubona professor yona sidumo mfethu mina ngizokhathala indaba lokhu nginika wona imali ngekusiza ngithi yebo kumele unginekusisa wakho yedwa kumele ukungivezele izithombe zabo ngibabonga ngikhethe hayi baba bonkeke mfethu kodwa manje ngeke ngiyivule wena nto waba nankingani wena wedwa mina ngaba nankingani ubaba wami mumbi noma ngazi ukuthi babengaqondani nje naye yabo engekho emudini amanye wathi ngizokukhiphela lento yakho nje sihlukane yabo siba uthu mina nosisi wami ezalo babo yedwa asifana sifa ucabanga ngeke intombazane efana nobaba yimbi kanjani manje kuthiwa ifana nami kuthi ayisakaze phansi mina kuthi angisakaze phansi yona ayinankinga imali ihleka ngisungayihleki into engahlekisi ngoba kusazozothi ufana negorilla uvuma uyigorilla ngithi cha ungayihleki into engahlekisi angilona negorilla ayiqondile professor sidumo manje ethu professor ngiphatheka kama ayisibe nosuku olubi sidumo mina nawe namhlanje sibe nosuku olungeluhle lwani mfethu manje usuku lwami nawe belungeluhle ngokuthi nje ngithe ukuthi yazi ungikhumbuza intombazane esesafika sazokwenza nayo episode la yahamba hawu yayihamba icishe ishayiswa izimoto indlela yonke ngihamba nayo kuthe ngakusasa sengiyibona isobho yathi ayisosebenza nini nento Mkhize ngithi mina ayisebenzile nje izolo yababaza yathi leyo nto angiyazi nawe ngisola ukuthi ileyo nkinga ezowehla ngiyalala hayi ngiyaprofessor ngidedele ngidedele nduna hayi ngicela ngidedele ngoba manje yabona nithutsha ixoxa lapha sokwenza sure nami ukuthi
angivumeli lutho into engizoyibhema menzoza la. Hayi. Mina bengitshela ukuthi kusayela hayi bafethu angishaye lapha. Ya uzochitha amanzi bhuti. Isikhathi siyahamba mfethu yabolwana. Nina bendlondle nophapha ekhanda kami lenza indaba lelo umuntu omemeza ngathi yakhala yalila uthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakaMbhuti ubomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kolemaholo lemhlabeni impedule nina bento lebandwe ngodonga kwelakithi kwaBhekuzulu. Nina bendla mhlathi kaMayekisa nina bakadala inyebo. Awu nina besilo. Awu madoda. Phansi eSwatini nina bomnana amafombathane. Oh madoda lokhulubayo professor ngingwamkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sabhomthetho ngasohlangothini la kaMdlakazi. Lo mfethu beyifunela ilento la. Awusangishutha futhi. Hayi lutho. Kanti wenzani ulele manje? Wenzani? Uyacabanga? Ngiyayimisela. Usengavele TV1. Awuzovela upetukile lokhu ngifuna ukukufaka. Yabo lokuhlala ugasha nqasho udelela. Ngifuna ukufaka upeto kunje. Ngakho ke bafowethu nazi inumber for ama rehab ofuna i-rehab. Niyakufuna iprofessor nengibuza indaba zama rehab indaba zani. Nansi number ye-rehab. Professor Mkhize 081 513 5606 uma ufuna ukufona for ama calls 081 513 5606 uma ufuna ukuwhatsapp ithi 071 281 7509 ngiphinde ka WhatsApp 071 281 7509 ngakho ke bafowethu nina bendla mhlathi kaMayekisa uma ngabe wona kulo libhodlela latshwala ukuthi ufuna ukumboza phezulu. Nozazi izitho. Hayi bafowethu. Ayilibulele South Africa. Iwunga. Mfethu libulele mfethu. Ngane zine ihlali because yazi nakuye kufika umuntu la afike azahambe ngivele ngiyikhansela ishow. Wena ngekufaka ngoba uyedelela ngifuna abantu bekubone ngahlela ngoba uyeyisa ngifuna ukufaka upetoki kanje. Ungibuka kanjani ungibuka nje? Uyangibona mina? Ngingaki le mina le? Singawa. Isathatha le mpahla isithombe. Isathatha. Isayithatha ithombe. Madoda. Awuyamthaka wahamba ijuba liyalo. Uyaphi? Bophethu yazi ngiyathuka ukuthi ayibona endawo enhle kanje. Isesithi live. Sisesithi live siyasebenza. Iyona into engisho ukuthi kusasa wena uzobungazi ukuthi uke wafika la. Bophethu. Bafowethu Iwunga bafowethu ayilibulele izwe bafowethu. Cabanga ngoba mfethu akuyona Iwunga mfethu yodwa. Yini? Iwunga nani mfethu nechiki. Ngikutshelile ukuthi uphikile nje nje ebhemithiki. Uphikile? Uphikile. Hayi ma. Yemfowethu. Cabanga ngoba lo mthaka mfethu mina ngithi afake iqhuzu le ungasifaka amaqhuzu awu2 ngoba mina ngisekude ukubuya ngenzela ukubamba uArost. Kanti akanayo Iwunga unechiki. Uyayibona lonto. Apheka ngiyambona lokho ephekele emakhona ngithi kodwa ngiyena uphekele emakhona apheka professor message angilethi ibhoda nomjovo ngimnike angifakele lento enjaneni umjoveni ngijove lento ngizokushisa inyawo ngikhumbula amateki vele kunakho ukuyishisela inyawo hayi ngeke lento isingibamba kanje bese ngihamba ngihleka nobala isingibamba kanje lento kanti umfethu nje ukele umnjani South Africa. Stumo. Yeah, sure. Oh, sure. Josh. Ulala kanjani kusetshenzwa mfowethu?
Mfethu angazi mfethu manje ukuthi zwi mfethu ukuthonga. Uzoshayiswa izimoto mosuhamba. Ngiyibona lento leyo. Ngeke. Kaya umjide ngihamba nayo. Hey, awuhambi namuntu ulethwe yimina la. Icathulo zami kodwa buke sengihamba amasoko sathi ngigqoke isendle mfethu. Ubugqokeni lodwa nakhona. Liphi-ke lona? Angilazi ukuthi ulishiye. Yibo mfethu. Wele. Ngicabanga nethekeni esidladleni ngicabanga yona ngibolekele amasendle endoda yayo. Bathi waqoke ngoba icathulo lakho ngicabile. Yikho ngithi kumele kuxebule lo sibaro wakho. Ingaboni kodwa ingane yakini. Exebo. Exebule wena. Akuthathi njengathi khona la niyakhona. Kumele osibaro bakho amadoda engane zakini ehlangane abe munye alungise usibaro wawo. Ingane amantombazana akini asale kuhanjwe nawo nje endaweni eright. Afika fucking duka. Fucking. Ngeke professor ngeke. Awuma. Engilandela ukungishaya nje. Hayi ngeke ngahlephuka ihlahla. Ngiyophoseka ngale noyedwa. Mhlawumbe abawu2 futhi ngeke ngiphoseke noyedwa. Uyazi ukuthi wena muye ehlathini akuvamisile laba kodwa showcase. Ngeke bebuye. Hayi ngeke uyobuya wedwa mfowethu. Ngiyabuya ngedwa mhlawumbe futhi ebusuku. Ngoba nje ucabangele into udenge indoda. Denge indoda, hayi. Tumande. Wale matamba ngoproper shaft. Asivale sidimo mfowethu. Ingoma. Uzwe ingoma nithini ingoma ekhala? Mawugwinyile khona into ekhala. Uzwe ingoma ethini? Malema. Oh, Malema. Wathi kuvulwa ama border gates. Hayi usaphiza ngaphela isipani. Hayi siphelile Spanish. Sengiyasaba nokuthi futhi ngithi uyasimbozwa yi1 le class. Uwomboze le class. Sorry professor. Hayi akho sorry ukuthini? Sengithi sorry ndenyova them la mfethu yabona. Bona le phahla igaqwe kanjani? Le phahla ayinazipho phela mfethu. Le phahla phethu yafika ka TV. Yebo. Le esishaya nje manje. Hayi definitely sure baba le iyakhona ka TV le. Hayi ngiyakusa mfethu. Khona mfethu umuntu adethi umbone ka TV izolo angazi kanjani mfethu ungashuthanga. Awushuthanga kanjani ubona ufikile sashuthi izolo? Kodwa ngalezi items singafika ka TV. I-TV nje le Mp TV1 wena ucabanga ukuthi yini? Kwa professor wazi ukuthi uye kwa professor. Yi. Uyathunukala? Hayi ngeke sidinga mfethu. Hayi ngeke mfethu funa la ngivale la mfethu. Kodwa professor mawubuka phela lezi zinto engifuna uyilungisa izolunga phela. Zizolunga. Into ekumele ilunge kuqale wena. Uyazi mina umanana mangikhuluma naye manje ufica ukuthi ulungisa indaba zama license amapasi akhabumanana lo mfishana. Yebo, kade wayeke umanye. Hayi bo professor manje mina ngiyekelani phela ngoba uyababona labafana bayimisele laba mfethu. Mina professor kunabantu ababalekile ngami phela noma ngusihlama kanje kodwa phela bayazi ukuthi mase ngiyekile ngeke ngasupport ekhaya ngobani phela ngisho intombi endala yathi ihamba phela yathi khehla wena uzobheka la. Manje inkinga wena Sidumo. Ayikho into engayikhuluma nawe udawe kanje. Angcono kuba ubuya uyaphila. Mina yazi Sidumo ngikuthemba mhla kanjani. Ufike ngizothi uyangifona ngifonele uthi uSidumo uyakufuna la. Kuthiwa du lapha eCity Life ngizothiwa du ngale flat engihlala khona. Ngithi mangithi ngiyaphuma Sidumo ufike ungitshetse professor sengikhathele lento le. Ngalelo langa ngiyokwenza imizamo. Kwamanje ngikhuluma nawe ulele. Ngikhuluma ngedwa. Ngithini kuwe? Uthi futhi help ngazi futhi njani? Ngithini kuwe Sidumo? Awungizwanga. Ngizwe kancane phela. Manje ngalokhu ngithini? Futhi khuluma ngezwe phela. Ngezwe phela. Hayi, ngiyabedla mhlathi kaMayisa. Uma ubuke wezwe wafika la shuthi isidla amaningi esakeni. Ngicabanga ukuthi bafuthu nasibona isimo esibhekene nesizwe. Lesi isimo esibhekene nesizwe ngqo. Isizwe nje sibhekene ngiziquza amehlo nalento oyibona njengamanje. Kunabantu abanokufika lapho uthi sokwenza ama episode nabo sokwenza amashow nokakhulukazi amantombazana abangasawaboni. Uthola ukuthi uma umuntu ukhuluma naye uyalala
kunamanye ama-episode agcina engaphumelanga kubantu, kodwa le ngizokwenza isiqiniseko sokuthi niyayithola nina besilo ukuze nizobona ukuthi yini engibhekana nayo usuku nosuku uma ngisebenza indaba yabafowethu nodadewethu. Ngakho-ke bafowethu siyacela niqaphele, nifundise ney'ngane zenu, nibuke naney'ngane zenu. I-clean i-episode ayinanhlamba kodwa inobunjalo besizwe esiphila kusona. Ngakho-ke uma usubuka uzofela siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell, ucindezela kwakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona esinye isiqephu engisiposayo izoqanqaza ucinga nakho ukuthi uma ungena ngaphakathi bese kuyithola isiqephu sangalelo suku. Igama lami nguSidumo Khehla wasemlazi. Awuvalelisa abantu. Sure. But Professor wena ngiqhatha nabantu. Bafowethu umphakathi cishe ngathi wakandengeza. Phakathi wonke la niphingelela khona bafowethu. Ngiyabonga bafowethu ningilalele. Next time bafowethu ngiphe nama-advice bafowethu nizame phela nani bafowethu nihlanganise. Okuncane nami ngisithole leso sibhanyana noma ingadi yangikhawatha kumlenze usasebenzi. Mfowethu Professor inenkinga mfowethu, ngisho ngiyofuna amatoho, ngisho sengibuyele ematekisini-ke nakade ngithi ngizoshanela kuthiwa ngesikwazi soboshwa. Ngaya kwenye indawo la kwakhiwa khona umgaqo kuphela amaduku kanje. Ngithi ngizoveza iduku kwathiwa ngeke ukwazi uzoboshwa. Sizoboshwa thina kwathiwa kuzoboshwa bona. Ngithi mina njengoba sengihleli-ke kanje ekhaya mfowethu, ngoba kahle mina Professor into engibuyisa la mfethu ile nto engangiyibuka ukuthi mfethu ekhaya ngizogcina mfethu bese ngiyisicefe nje mfethu. Uyayibona lonto ngoba nje lezi zinto ezithengwa kuthiwa ezey'ngane emini yonke mengihleli mina ngiqhumuzela zona. Uyayibona lonto ngiqhumuzela zona mfethu. Manje wabo ukuthi leyo nto i-waste ngempela. Uyayibona lonto ayi-waste mfethu, i-waste. Bengiqhumuzela zona mengihlele ekhaya futhi kubonakala ukuthi hayi nangu umuntu owenlela izinto lezi mfethu. Hayi lokhu kuthi umuntu unyama phepha lokho. No, nina besilo. Igama lami nguProfessor Mwamkhize sengcenga. Kodwa ngibatshele mfethu angidakiwe mfethu hayi. Awudakiwe ntwana musopha. Angithosopa mfethu. Ngingathina ngiyazi nami lento. Udlile. Ngidlile amanzi. Ukhothile. Ngifuna siyihloniphise lento. Ukhothile mfowethu. Ukhothile ngakhafula mfethu. Ngikhothele ngakhafula mfethu.